Unuka kamnandi yogurt yakho ma. Uyayifuna yini? Ngiyifuni ngiyayicela. Oh. Bakhe. Ntsika. Wenzani? Wenzani Thenjiwe? Ngiklina ispoon. Hawu! Thenjiwe uyangihlolela uyazi? Thenjiwe uyangihlolela yazi? Thenjiwe usho ukuthi uyanginyanya mina. Uyazi mina ngangithwele iy'nyanga eziwu-nine namhlanje unyanya izinto ey'phuma kumina. Thenjiwe yini lento ongenza yona? Cha mina mama ngithi ngiyasiklina nje. Uyazothuka. Uyathuka wena. Ukuthi umlomo womuntu ubuye ube namagciwane. Thenjiwe uyathuka emzini wami. Ma mina ngikunyanya ukuba ngiyakunyanya ngaba ngilincela ngibele lakho. Ngangikugezisa lona uyazi noma ngangigezile noma ngangagezanga. Uyawazi amagciwane mina njengoba ukhona ilungaka. Awuthenjiwe. Ngangazi ukuthi uzokukhulisa kangaka. Ekugcineni uzobe usukenza kanje. Angikunyanyi mabuka ngiyadla nje. Angithi usuzonile buyisa ukudla kwami. Uzonyelisa Thenjiwe. Ngiyaxolisa ma. Ngeke ngiphinde ngiyisule into ekade idla wena ngizodla ngayo noma injalo ngiyaxolisa ngeke ngiphinde. Ungithukile ungichaphe ngenhlamba ungichaphe ngenhlamba mntanami. Ngihlezi nawe ngazi ukuthi ungikhonzile uyangithanda ungangifela namhlanje ungibona ukuthi nginamagciwane.